Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela Kingdom Citizens, ngiyabingelela Ambassadors of Christ, indlalifa zezulu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nantambama. Ngiyabonga uNkulunkulu unginikeza ithuba lokuthi ngiphinde futhi nginike ubufakazi ngempilo yami ngikwi-system. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke-ke, ngizocela ukufunda uPsalm 91 kuwo wonke or kulo lonke iBhayibheli. uPsalm 91 uyena obengisustain ngoba ngisho omunye uzothi akasasitshela isecret yakhe. No, my secret, there are so many verses concerning ukuthi yini ebingiprotector, but Psalm 91 ngizocela ukufunda a few verses. Ngicacise ukuthi ngiyayifaka ibuko bazalwane, ngisayifaka ngoba ngizokwazi ukufunda ngaphandle kokufaka ibuko. I know ukuthi ngikuphi nejeni yamehlo. Ngizofunda nje a few verses, uyofunda wonke uPsalm 91, of which I know abaningi abazalwane bayamazi and they believe in Psalm 91. Nami i-lifestyle yami Psalm 91. From verse 1, uthi, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Most High. I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God, in him will I trust. Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover thee with his feathers, and under his wings shalt thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 7,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near thee. Ngizocela ukujampa-ke wonke la. Bengayiki ukukhuleka or in my thoughts. Ngingamfundanga uverse 16 uthi, with long life will I satisfy him and show him my salvation. So says the Lord. So uPsalm 91 ke njengoba sengishilo ukuthi hayi yena yedwa, namanye ama-verses of trusting in the Lord all the time. Ngisizile ke kwase kwala. Ufakazi ke namhlanje I was reminded of the fact that years ago, I think I was hardly a year or two, ngipractice ke manje salvation, okay, yokuthi ngisindisiwe basically. I used to go forward makuthiwa abafuna ukukhulekelwa abeze phambili bazokhulekelwa. Ayiphelanga inyanga abazalwane, because I could realize ukuthi kahle kahle la ngangikhonza khona kwakuyi-youth ekhulekelayo. Hayi, ngathi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu can use anybody, but I looked within myself ngathi okay, izwi kaNkulunkulu lithi abakholwayo bawobeka izandla kwabagulayo basinde. Manje ngempela ngizoloku ngihamba ngiyokhulekelwa laphaya. Nganquma ngathi no, I also believe. So uma lithi abakholwayo bawobeka izandla kwabagulayo basinde, nami I believe ke ngizobona ngami. From that day henceforth bazalwane kuze kuba manje angiphindanga ngaya, angazi how many years ago, I think more than 30-40 years ago. Uya phambili nje ngiyokhulekelwa angisayi because nganquma. Kwawenzakalani ke bazalwane? Ngokwenzeka kanje, ngithi mangiphethwe ikhanda ngivele ngibeke isandla sami, ngithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyaqalekisa, ngiyaxosha njengamanje esisathane, hamba. Ngithi I receive, ngibonge, ngithi ngiyabonga baba ukuthi usungiphilisile. Always, you won't believe it bazalwane. And you know lapho ku-Revelations kunevesi ngilithanda kakhulu
elithi, they conquered by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. That is what I started doing. During the week, mhlawumbe ngizozwa isandla or ingalo or yini ebuhlungu, ngibeke isandla ngegama likaJesu. On Sunday, makuthiwa abanobufakazi, I was usually the first one. Ngiye phambili ngibonga uNkulunkulu ukuthi hey, mina ngiyayikhulekela manje. Ngibonile ukuthi ngempela izwi kaNkulunkulu liqiniso malithi abakholwayo. Ngiyakholwa-ke inkosi uJesu, so ngidecide ukuthi ngiyibeke isandla, ngiyaba healed ngempela. So till today. Bosibili ubufakazi ngifuna ukusho ukuthi ngishilo in my last video ukuthi I did not have medical aid. Yize ngine ingane ezincane manje, nganginomzukulu kanye nedaughter yami, babelamana nje bebancane. Lokhu kusho ukuthi ngoba usunezingane again, remember ekuqaleni kuthiwe you are 60, so you need medical aid. Ngathi angiyidingi medical aid, angizoprepare ukugula mina, ngeke. So I refused again manginezingane lezi zincane zino bani 4, 5, 6 lapho nje. Okay, I remember at one time umzukulu wami wa-identify-eka somebody khona la enkonzweni, wabona ukuthi how uneplate. Ngathi yini? Wathi uneplate? Hayi kunzima kabi, yabona nje angazi ukuthi kubonakala ini la entanyeni. Ngama bazalwane ngathi plate or no plate. Ngaqale ngathi lifake oba iplate lana elelitheni. Angizange ngenze, ngathi angiyindawo ngegama likaJesu Kristu. Lelo plate ngiyaliqalekisa njengamanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Angizukuya ndawo kuyokhishwa iplate, angizukwenza lutho. Azange bahambe emakliniki, angizange bahambise, angizange bagoma, angizange benze lutho. Because ngathi ngifuna ngikholwa ukuthi uJesu Kristu unamandla yakwazi ukuphila, uzobavikela. Akukho kubo kuzokwenzeka kubo. Ngikhumbule futhi la engahlala khona, nganginomakhelwane wayisangoma bazalwane. Sometimes kwakwenzeka ngimbone echela ngaphakathi kwami, ngithi noma ungachela mina ngifafaza mina ngichela ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha, so ubona ukuthi ubani omkhulu. Into lezi le elokhuzayo echelwa isangoma or igazi likaJesu. So nje ngithe ngivukela ukuthi hawu anginikeze bazalwane ukuthi what sustained me. Njengoba sengikhulumele ngoPsalm 91, ngakholwa ngempela ukuthi akukho kubo kuzongihlela. No, nothing evil shall befall me. Nalamhlanje ngisakusho lokho. So that is how uNkulunkulu angisiza bazalwane ukuze kube namhlanje. Angizange ngenze lutho. Omunye uzothi hayi siyeza ukuthi impela akathatha ama-chronic uphila ngani. No, moya ongcwele uvusile ukuthi angisho ukuthi yini le engisustain, lithemba lami kuphi. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Excuse me now, usahamba indlela yakho. Trust in the Lord. Kholekile yena othembisayo. uNkulunkulu anibusise. Osimakade omdala wezinsuku sisazoqhubeka, led by the Holy Spirit, to share the word of God and give a testimony yokuthi uphila kanjani in the system. That is how I was sustained. God bless you. We shall meet some other time. God bless.